Imbingelele ngiphinde nginamkelona kubathandi bomculo maskandi kule channel ke nilethela indaba zamaskandi ezifika ngesikhathi ke sekubonakala engathi ke bayamcwasa ke omunye ke umntwana ke webhova njengoba nathi ukuthi ke ingane zebhova zingaka ke zigcwele wonke umhlaba khona ke enye ke ekuthiwa ke uSmiso lokho bathi ke ifana nayo ke impela ke ibhova kodwa ke uLusanda ke yena ke uyabhimba ke impela njengoba ke ecula ke siyazi ukuthi uLusanda ke usekhiphile ke naye ke i-album yakhe ke eshisa ke kakhulu ke yena uLusanda kodwa ke bathi ke uSmiso ke ngeke ke ahlule ke uyena ke uLusanda bese beqalile ke abalandeli ke bayakhuluma ke ukuthi ngempela ke lo muntu ke omdala kangaka uchaza ukuthini uma eqhatha ke ingane ke sandawonye ke ingane zebhova awuyizwele ke nansi ke le nkulumo ke yakhe ke lo bhodi ke ebeyikhuluma naye ke lapha ke umntwana ke webhova ke uSmiselo ke umfoka kumali awuyizwele ke mbukele bese sizo lapha ke uPaula kwakho ke ezazi comment section izinga ke mbukele engiletheka zona namhlanje siyabonga. Intwana yebhova ke le. Intwana yebhova le. Bamba ke. Usimisele. Asabeke. Ya ntwana. Yebo. Hamba kahle. Hayi saphela. Manje awungitshela ukhipha nini wena? Ngikhipha ngo-April. Ubenze into eyenziwa lo mfana wakwenu omncane lo munye. Uyabheda, uyabhimba yes. Ngizocela ukuthi wena ushaya into ethule ethe tu. Eblenza ibhova ushaya yona ngqo yes. Buza ukuthi ubani manager yakho. Uyangithembisa? Ukhona la emlonyeni? Hayi inkulu. Uqhatha nomfana kagcwenza lapha ke nishiyashiyana. Ingane Ubani manager yakho? hala ufunzo wakho mfana. Umcobe nami. Hayi ingane yakho lo mshoko. Uyakhupha mara ufuzisa lana. Umbubuza ukuthi Ngawo ngulufunzo wakho. Ngifuna ungiqhatha ke manje ngihlangana ngengoma ngobuhle ngalo yes. Ngiyabonga ntwana ngiyajabula kakhulu ukuthi sibe ndawonye. Kube nenhlonipho yakho wakho ehlonipho. Angizwani nodla.